Sanibonani guys, igama nginqobile nginiphathela amazwi la Asibongile Ndledlaminisa ngomhla ka-7 August. Ukwenziwa-ke uvuka ekuseni ngovivi wafonela uSibongile phela ezomtshela indaba ezimnandi mayelana nesikhwama sakhe. uSibongile umanager wamchiliza wathi, "Eyi ngijahile mina namhlanje kumele ngiye home affairs ngiyokwenza i-ID entsha." Wathi, "Ayibo, asikho isidingo salokho. Ngisitholile isikhwama sakho." Wathi, "Oh, ngempela? Hawu ngiyabonga." Wangakhombisa nje kuba umuntu ojabulile. Wathi usukwenza uzofika ezomlethela. Wathi, "Asikho isidingo salokho. Kuzoza mina ngizosilanda. Bye." Oh, ukwenza wathi hawu. Ezama phela ukuhlanganisa ukuthi kanti yini ngoba phela umenzela into enhle kangaka waba yihero yakhe yini engakujabulile neze. Ayike emva kwalapho-ke uNomalanga-ke naye bandla uyayikhalela usisi ukhala kugcina uyasho ukuthi hey yaze yangiziba indoda. Ngithi ngisabathe uyazama ngayo yonke indlela ukungi-avoida. Hayibo umane efune ngisho icebo lokuthi nje asisuke eduze kwami akangidingi nje eseduze kwami. Uyasho nje nanokuthi impela ngathi aka-exist empilweni yakhe ukwenza. Usethi kugcina hayibo, what if kukhona umuntu-ke manje asembona? Wathi ubani kodwa? Ngoba phela lo mosquito wasegxobho sesaqeda ngawo wamane wahleka ugcina. Wathi yabona-ke mekunje kuzomele simlandele intombo simane nje senze i-operation let's follow Kwenzo. Hhayi bahleka-ke guys, kwayinto nje abancokela ngayo. Kodwa ubone ukuthi hayi kona kumele kwenze umnyakazo ngoba ukwenzo sengathi akamnakile nhlobo ugirl. Ngisho noma thiwa useyazi ukuthi kunengane esendleleni. Hhayi-ke bagcine sebedicide ukuhlangana kwandawo yabo uSibongile benokwenzo olwandle la bahlezi khona bezithola bethandana ngaso sonke isikhathi bebeya ndawonye khona. Hhayi-ke babambana ngezandla kulavidavi kukuhle kunje kunjengamajuba guys. Ayibo emva kwalapho uthe sizohamba kokwenzo wathi uSibongile ngisacala nje ungiphi ihagi ezokhombisa phela ukuthi ngiyabonga ukungitholela isikhwama sami. Basathanike ihagi ende guys efudumele. Kwamane waqhamuka uNomalanga emle phezulu eceleni ebona yonke imovie idlala phambi kobuso bakhe. Umane nje wabamba isisu sakhe uNomalanga kwangathi sizomane siphenduke kube isisu sangempela esinengane lapho kube kuyispontshi. Wayibuza wayiphendula ukuthi kanti ngempela le ntombazane keze kube nini into kemkheqa kukwenzo ngaso sonke isikhathi mase sekuthi sibe ndawonye. Ngisho ukwenza sefake iringi igcwele umuno kuNomalanga kodwa inhliziyo ihlezi njalo kuSibongile. uNomalanga umane wadangala guys. Wamane wazizwa hopeless. Yeyi ungabomthemba umuntu, bothemba itshe. uNomfundo usebuyelile-ke guys koDlamini. Ube ukuphuma nje esibhedlela waqonda ngqo koDlamini. Angazi lesa sibindi esingakusithathapho sisi. Ngoba phela wonile laphaya kodwa ngendlela a-comfortable ngayo ngathi akenzanga lutho. Kwale ngisho uSisithuli embuza ukuthi kodwa uright ngalento oyenzile, awuboni nje ubonakala njengomuntu nje ongathi I'm sorry, ubukeka ngathi nje uright, kwenze njani? Uthi hayi ngiyayisola sisi, ngiyayisola ngalento engiyenzile. Kodwa usho nje uyahleka mewukuthi uNeli uthi sebezothungisa umshado ukuze phela yena benonjengaye beshade. Cabanga nje guys. Yo, ngoba impela umuntu ngathi uyamthemba uyamazi kanti hayi cha awamazi inhlobo. Ngapha-ke unjengaye naye umane wafika kuphetheni wamtshela ukuthi uzoqoqa nje impahlane ezimbalwa kodrop wakhe ahambe yolala e-guest room. uPhetheni ubuza umbuzo wodwa ukuthi ngabe usamthandeni uNomfundo? Yathula indoda guys engaphendula. Uyazi ukuthula kwayo kusho into eyodwa ukuthi ngempela usayifela ngoNomfundo. Manje njengoba uyolala ku-guest room kuzomela ayibuze kuPhetheni ukuthi uyolala yedwa yini noma mhlawumbe uNomfundo uzonyonyoba aye khona ngoba phela nangu uNomfundo usagcwele indlu laphaya koDlamini. Indaba zakaDlamini guys ayipheli. Ngizowaqeda lana kamazwibela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.